Masterizer. Sanibona igama lale movie yethu entsha yango-2026 Over Your Dead Body. La siqala khona ngesikhangiso noma i-advert yefoni. Udirector walezo zikhangiso zaku-TV igama lakhe kwakuDan, simbona ukuthi wayengawujabuleli lo msebenzi awenzayo. Emva kokuqeda ukushutha, uDan wakhuluma nomunye wabasebenzi osebenza naye la kuqoshwa khona amafilimu, emxoxela ukuthi benenkosikazi wakhe uLisa abazophuma iholide bayoshawa umoya bekule ndlu kababa kaDan yakudala ekwi-cabin. Bezama nokuyolungisa izinto othandweni labo engahambi kahle, balilungise kahle uthando labo bebobabili. Wathi uDan uLisa unkosikazi wakhe uze wathi uplane nokuyogibela intaba ngeweekend eholidini labo. Ethi ngihluleke noma ngimkhuza ukuthi kuyingozi. uDan waqeda lapho ngena emotweni yakhe wafonela enye indoda eyibuza ukuthi iseready ngeplani yabo yakusasa. Yavuma le ndoda. Eyathi mayivuma le ndoda sabona ukuthi uDan nale ndoda ngathi baplana ukubulala umuntu ngoba kwakune rope, intambo eqinile, ne duct tape, ne hacksaw isahale insimbi. Waso lapho uDan wavakashela ubaba wakhe ikhehle selathatha impesheni uMichael. uDan watshela ubaba wakhe uMichael ukuthi mina nonkosikazi wami uLisa siyovakashela le ndlu yakhe eyikhebheni yakudala. Ethi uDan kodwa ngicasula ukuthi unkosikazi wami ufuna ukuqwala intaba lento ezomlimaza. uMichael wagxeka uDan wathi amadoda esimanje afana naye awiki ngoba awakazi ayolwempini. Ethi yeke unkosikazi wakhe aqwala intaba mayifuna. uDan later wabuyela emzini wakhe wahlangana nomakhelwane wakhe uRachel. Wathi kuDan ngikufisela ukuzingela okunempumelelo. Wasala edidekile uDan. Later kwaphuma uLisa unkosikazi kaDan wacomplaina kuDan ngokuthi usephinde wapaka eduze kweyihlahla lento amkhuzela yona. Yafika iweekend balithatha uhambo lwabo. Siyathola ukuthi lezi izithandani zayingazwani zayixabana ifisa nokubulalana ngoba nakhona la endleleni babehambe bephikisana. Siyathola ukuthi uLisa waye-actor actress futhi engamthatha uDan njenge-movie director esezingeni. Ethi lokhu wagcina ngemovie eyayidume 8 years ago ukudirector khona into esile njengamanje usushutha ama-advert. uDan wazizwa ecasuka watshela uLisa ukuthi at least lo msebenzi wakhe yiwona owakhokhela ama-bills evisa yabo. uLisa wathi kuDan kwakufanele vele ukhokhe ngoba kwaleso sikweletu sevisa wawusenze wena. Emva kwesikhathi izithandani zagcina ifikile kuleyo ndlu eyikhebheni eyisendaweni eyithule ingenamuntu. uLisa wafika endlini wayithelela iglasi yewayini, kanti ngaleso sikhathi uDan waya kwi-basement eyo-check ukuthi leza ibhamu eyinkulu iseredi nenhlamvu wafica kuseredi. Ngokuhamba kwesikhathi uDan wosa inyama yesteak lapho izithandani ezaphola khona ngakwilake engaphambi komuzi wakhona, sebedla sona isidlo sabo leso. uDan watshela uLisa ukuthi ngicabangele ukuthi kufanele ngiphathe steak ngoba ngiyazi ukuthi inyama oyithandayo leyo nale spice esesifakile. uLisa waphendula uDan ngokucasuka emtshela ukuthi akathandi steak yena uthanda imathini. Ajwayele ukuyi-order kuma-Peruvian restaurant ngoba lapho senziwa ngendlela bosa kahle futhi hhayi ngendlela kosiwe ngayo le steak. uDan wabuza kuLisa ukuthi le ndoda ekuthiwa uDairo ngabe nayo angithi ngaphansi kwesizwe sama-Peruvian. Wavuma uLisa wathi kodwa akazi ukuthi uDan ulifakelana igama likaDairo la ngoba akahlangene nale nkulumo. Kwathi ebusuku izithandani sezisendlini zadlala i-board game kodwa nakhona lapho zayingakuyekile ukucasukelana nokuphikisana. uLisa wayesecasukile wavele wasukuma wahamba esethi uyolala. uDan emncenga ukuthi angayenzi lento. Don't do this. Please don't do this. Ngakusasa ekuseni uDan wavuka wahamba waya ehlathini la afika athatha khona inqwaba yamatshe asindayo ngesikhwama, wahamba naye wawafihla esikebheni sakhe. Wafika esikebheni sakhe wakhipha leza zinto zakhe okuyintambo, isaha lensimbi, hacksaw kanye ne-duct tape. Wayithatha lezo zinto wayifihla kwi-basement wabuyela kunkosikazi wakhe uLisa. Ngaleso sikhathi uLisa epractice iscript senye iplay waqhamuka uDan wathela indwango nge-chloroform ayezovala ngayo uLisa amakhala ukuthi ayiphefumula aquleke. uDan wacathamela uLisa eplani ukumbulala ngesikhathi emqhamukela ngemuva. What gives you the right, Dan? Ew. Ngokuhamba kwesikhathi uDan wayequlekile waphaphama eseboshelwe esitulweni nge-duct tape ezandleni. Nokuyilapho uLisa akhuluma khona nge-chloroform ayeseyiphethe. Wakhuluma nge-duct tape ne-hacksaw nentambo eyifihle uDan e-basement. Waze wabala namatshe afihlwe ngesikhwama esikebheni. Kodwa uDan waliphika icala wathi yena lezi zinto beyiphathele ukuthi uzoklina le ndlu eyikhebheni kababa wakhe endala. uLisa wazizwa ecasuka wakhomba uDan ngesibhamu emtshela ukuthi angamenzi isilima ngoba bezomboza nge-chloroform emakhaleni aquleke, bese emklinya ngale ntambo, bese emdonsela ukuyombophela isidumbu nalamatshe agcwele esikebheni ukuze isidumbu sakhe singantanti. Wathi uLisa into engingayazi ile lisaha ley'nsimbi uthelani. uDan wavuma ukuthi yabe ngizokubulala vele kodwa isaha ley'nsimbi bengizokusaha isidumbu sakho sibe wophisi ngoba kwesinye isikhathi sibuye sintante sona isidumbu. uLisa wathi kuDan yonke le nto uyenzelani. uDan wacasuka wathi ngoba ngiyakwazi ukuthi uJola noDario lo besikhuluma ngaye. uLisa wadideka watshela uDan ukuthi uyangixaka uma ngibulalela ukuthi ngiyachitha ubungakazi ungithinte eminyaka ewu2 yonke. uDan watshela uLisa ukuthi ngoba vele ungenza ngibuke ngimncane ngingeyilutho awungcono
ngalutho futhi uhlezi ungigxeka. uLisa wacasuka wathethisa uDan emtshela ukuthi mina ngifuna indoda ezazi ukuthi indoda ephila njengendoda, hhayi umuntu ophila njengengane na 2 years ebena40. Obuye mgxeka ngokuthi uplane ukungibulala kodwa uplane ubungane. Ethi uLisa eyami plan Dan yokuthi ngikubulale isezingeni eliphezulu. Imovie yethu sisibuyisela izolo before kube yinamhlanje lapho uLisa kade exoxela khona umakhelwane wakhe uRachel about uhambo lwabo abazolithatha kusasa liye eCape. Wathi uLisa uDan uplane ukuthi awuzingela kodwa kade ngimkhuza ukuthi kungaba ingozi. Bethuswa umsebenzi wasengadini uHenry wayetshela uLisa ukuthi useqedile ukusebenza nezinto uyibuyisele endlini yamathuluzi. Wahamba uHenry wasala uLisa waxoxela uRachel ukuthi le ndoda esuka la uHenry ibe umngane kaDan high school. Ethi manje uHenry beseboshwe ejele isikhathi eside. Manje bona benoDan bamupha itoho lokulekelela around la endlini. Imovie sesiqhubekisa namhlanje la uLisa atshela khona uDan ukuthi uzombulala kanjani uDan ngesibhamu sokuzingela. Ethi ngizoqamba manga ukuthi safe yesibhamu sakhe bingekho on so udubuleke ngephutha washona. uDan wayesethukile egxeka uLisa ngokuba nenhliziyo embi. Ethi at least mina bengizokubulala uqulekile ubungeke ubuze ubuhlungu. Ethi wena Lisa le plan yakho ngeke azasikholwa amaphoyisa ngoba uyazi ukuthi uya-acta vele. uDan wazomhleka wathi uyi-act ebhedayo. Lokho kwacasula uLisa wavela wasukuma athatha isibhamu ngekade sethi uyamdubula kanti kuzoqhamuka uHenry emva kwakhe la wafika wamshanga esanda ekhanda waquleka. Imovie yethu sesibuyisele ey'nsukwini eziwu-5 ezedlule la sibona khona uHenry noDan bese theme park bekhuluma ngokuthi bazombulala kanjani uLisa. Ethi uDan unkosikazi wakhe uLisa u-insured ngo$100,000. ethi uDan ngizokunika uhafu waleyo mali kodwa uHenry wazwakala engayijabuleli leyo nto. Wathi uHenry kodwa uzokumukela lokho kodwa ucela ukuthi uDan akubhale phansi yonke lento ayishoyo. uDan wazizwa ecasuka ngaleyo nto. Wathi uDan kodwa akulungile ubofika ngesikhathi endlini eyiCape. Imovie sesibuyisela namhlanje uLisa esephaphama ekuqulekeni kade eshawe ngesando eseboshwe esituleni uHenry sephethe lesibhamu ebesiphethe uLisa. uDan ebuza kuLisa ukuthi isiphi isizathu sokuthi azafuna ukumbulala. uLisa wacasuka ehlele esituleni wathi vele ngifuna ukubulalela ukuthi uyindoda ewiki. Ethi futhi wena wangiyekisa umsebenzi engangenza khona imali eningi ngikhohlisa ngale movie oyi-director yayo nawe wagcina kudala ngayo ukuba famous. Ethi imali ubuye umosha ngezinto ezi-useless. kumanje mina ngicwele ey'kwelentini ngenxa yakho futhi awukwazi ungifake ngisho kwirole eyodwa kulama movie obuwo-direct kodwa ngebe ngiyi-actor ngonkosikazi wakho ngihlala nawe. Ethi ngisho ngathiwa siyadivosa mina nawe ngeke ngize ngisibalekele isikweletu. Ethi ngakho ngiplana ukuthi ngikubulale khona ngizothola imali ye-insurance yakho. Kulokho kwaze kwafakaza uHenry wavuma ukuthi yavele sokubulala lo 100,000 we-insurance yakho. Wethu wakwathi akahleka uLisa ngesikhathi uHenry eqhubeka ethi uDan uzonginika uhafu waleyo mali ngiyithengele imoto. uLisa wazama ukuphendula isitulo ngokushesha efuna ukuchazela uHenry something kodwa ngoba uDan wayengafuni uLisa achazele uHenry leyo nto wamboza ngoplastic. Uthe uDan esemklinya ngawo uLisa uHenry leyo plastic. uHenry wathi ususe leyo plastic ngoba khona into kade efuna ukungitshela yona wakhomba uDan ngesibhamu. uDan ngokubona esekhonjwe uHenry ngesibhamu wawudedela uplastic kuLisa. uLisa watshela uHenry ukuthi ubedlala ngawo uDan ukuthi i-insurance money yami u100,000 mina i-insurance money yami i1,000,000 ngoba uDan ubezokunika u50,000 mina ngizokunika u500,000 uma ungamdubula manje. uDan wayeseyixolisele eseshawa uvalo etshela uHenry ukuthi uzomnikeza u750,000. uLisa wathembisa uHenry yonke imali i1,000,000 lonke wamtshela ukuthi futhi uzomxhumanisa nomakhelwane wakhe uRachel ngoba wakasho uHenry ukuthi uyamthanda uRachel. uDan wasuka ngalendelekile wagijima uxavuna isibhamu kuHenry basibanga isibhamu ngekathi besabangisana ngesibhamu. uLisa wayeselele phansi wagcina ekwazile ukuyiqaqa wayikhulula la eboshwe khona. Kanti isibhamu esibangwa wasowela phansi kwi-floor sagcina sesibangwa uLisa noDan. I think we all. Iy'thandane zadubula uHenry zambulala zaqala zaphikisana ethi omunye ubani obulale omunye ethi omunye akayidonsanga i-trigger. uLisa wabaleka esegijima ekhishini wafika wagxavuna ummesa wathi umjikijela ngawo wageja. uDan wathi uyamdubula kanti inhlamvu ayisekho esibhameni. uLisa wagwaza uDan onyaweni wathatha isibhamu uLisa wagijima naye seyidlulela kwenye indlu sethi uyosifaka iy'nhlamvu. ejaha uDan wayeselimele onyaweni olugwaziwe. eseyifakile ihlamvu uLisa basibanga futhi isibhamu ngesikhathi sesiphinde sidubula ngephutha sadubula phezulu kwi-roof kwi-attic yendlu yavuleka i-attic wawula ukuhleka abantu abathathu bawela phezu kaLisa noDan bashayeka uLisa noDan baquleka. imovie yethu sesibuyisele ey'nsukwini ey'ntathu ey'dlulile la sibona khona iy'boshwe ey'mbili ezeqejele. uTodd benoPete ababeqejele ngosizo lowesifazane osebenza khona ejele igama lakhe u-Allegra. babehamba ngokucasha behlala ehlathini kanti ekugcineni bazohamba baze bayofika kwendlu ye-cabin kababa kaDan. lezi y'boshwa no-Allegra bangena ngaphakathi ba-enjoy ukudla nomuza basebetholile ukuthi awuhlali muntu kanti sathola ukuthi u-Allegra benoPete babethandana.
ey'thandani. Bahlala iy'nsuku ey'ntathu kulowo muzi sebey'tshela ukuthi izinto y'bahambela kahle kanti bazothi bayalunguza osukwini lesine kanti kwakuyilesi sikhathi sokufika kaDan noLisa nokuyilapho abaphuthuma khona ukuyocasha kwi-attic phezulu endlini. Ngakusasa babesacashile lapho phezulu kwe-attic kodwa sebezizwa bebhorekile bebuzana ukuthi bazokweqa kanjani la kanti bazothi bengalindele babona sekulwa lezi y'thandani ey'phansi uDan noLisa. Kanti isibhamu esasibangwa ey'thandani esizodubula uTodd ey'nqeni. uTodd ngoba oyindoda eyisidudla eyayidutshulwe izinqa wagxumagxuma kwe-attic ngenxa yobuhlungu ey'nqeni ngesisindo sakhe wavodlwa kwi-attic. Imuvi sesibuyisela manje sibona uDan noLisa bephaphama ekuqulekeni sebeboshelwe ey'tulweni. Lezi y'gebengu ey'ntathu zase-enjoy inyama yesteak eyayikade ifike ney'thandani. Zayi-introduce lezi y'gebengu uPete wabafuna imali mabefuna babadedele. uDan noLisa batshela lezi y'gebengu ukuthi ayithathe yonke into ababefica kuwallet babo. Kodwa uPete wabatshela ukuthi akafuna imali kuwallet yena ufuna imali yabe sebhenki ufuna imali eningi. uLisa watshela iy'gebengu ukuthi abasenamali bona. uDan wayimosha yonke imali ababenayo kodwa yathanda ukuzenza umuntu orich. U-Allegra wafika ne-suggestion yokuthi akudlalwe le game ababeyidlala ejele badweba indaba ewu-round phansi bese befaka phakathi uDan. Base betshela uTodd ukuthi naye uTodd akangene phakathi noDan umuntu uzophuma kulo round ma isebulala omunye umuntu. uTodd sekukudala iwina leyo game ejele wakhumula iskipha ngesikhathi seyilungiselela ukungena. uDan wayengafuni ukudlala le game wayexolisa bachazela ukuthi uqinisile ukuthi imali akanayo. Ethukile uDan waphuma kuleyo ring wabaleka kodwa zamfica le gebengu ey'ntathu bambamba bamcindezela etafuleni lesnooker ngesikhathi uTodd selungiselela ukumdlwengula. Kodwa uPete wabona isithombe senye movie ayithandayo sinamathisele odongeni lendlu watshela bonke labo ukuthi abame. uPete wabuza kuDan ukuthi nawe uyayithanda le movie. uDan washo ukuthi uyayithanda kodwa futhi uyena wayeyidirect. Lokhu kwamjabulisa kakhulu uPete ngesikhathi echazela uDan ukuthi uyithanda kakhulu le movie ethi wayibuka kaningi ngesikhathi esaboshiwe ejele. uTodd wayesayimisele ngokudlwengula uDan uPete wathi akamyeke okuyilapho iy'gebengu ezadecide ukuthi zombulala okungcono. Ngenkathi u-Allegra semkhombe ekhanda uDan ukuthi ambulale uLisa wayemisa iy'gebengu batshela ukuthi bangambulali unawo 50,000 oseyivwe kwibhenki lakhe. Ethi uLisa ngicela ningangibulali ningambulali nomkhonyane wami ngizoninikeza leyo mali mangabe sekuvulwe ebhenki. Iy'gebengu zakujabulela lokho zababopha zababhanqa kwi-basement bethi bazobaqaqa kusasa mase kuvulwe ebhenki sekuyokhishwa imali. Seyisele zombili iy'thandani uLisa wathi kazisafika kanjani kulesi simo sokuthi singezwani kanje mina nawe ngoba kudala sasithandana. Ethi ngakho ngaze ngawuthandana noDario ngoba ngangiyitshela ukuthi uzolulwela uthando lwethu. Iy'gebengu ezaseyihlele ekhishini sezidla kamnandi zayiplana ukuthi kusasa lezi y'thandani maze sinika lo 50,000 sizoyibulala lezi y'thandani. Ethi sizolahla imoto yazo lezi y'thandani bese siqhubeka nokubaleka kwethu. Mase sibuyela kwi-basement uDan wabona ibhola lesnooker lingekho kude naye. Walikhahlela ngonyawo leza ngakuyena uDan wasememeza kakhulu lokho kwaze kwenza uTodd weza. uTodd wabuza kuDan ukuthi kubangelana umsindo wathi uDan uqine umchamo ufuna ukuyochama. uTodd wayiqaqa lezi ntambo ezayibopha uDan wahamba naye semhambisa etoilet. Wafika etoilet wachama uDan ngesikhathi egadwe uTodd. Uthe mayiqeda ukuchama uDan wasisakaza uTodd kakhulu ekhanda ngebhola lesnooker elalifakwe esokisini waquleka. uDan wahamba lapha ebasement angamsiza uLisa. uLisa wathola omunye ummese ongekho kude naye wayesika leyo ntambo yayimbophile wanyukela phezulu upstairs. uPete ngokubona ukunyamalala kaTodd waze wammemeza bona engaqhamuki. Wahamba uPete nentombi yakho Allegra baya kwi-basement bethuswa ukufica uTodd evuka equlekeni ney'thandani seyibalekile. uLisa wayecashe ngaphandle kwendlu ngesikhathi esebona lezi y'gebengu ziphuma ilandelana zihamba ngokuhlukana seziyofuna lezi y'thandani eziuDan noLisa. uLisa wayemotweni yakhe efuna ukuyidumisa abaleke wakhumbula ukuthi okhiye abekho. Waphuthuma endlini uLisa esethi uyolanda iy'khiye zemoto kwaqhamuka uTodd emva kwakhe wamkhomba ngesibhamu ngenkathi uDan wayebukela ecashe ekhoneni. uLisa wancenga uTodd ethi ucela ungangidubuli ngoba ngikhulelwe. Ethi nomkhonyane wami akazi ukuthi ngikhulelwe ngoba le ngane yomunye umuntu. uTodd wathi ngizokudubula kodwa ngeke ngikudubule esiswini. Kodwa uDan wagijima wayogwaza uTodd emhlane. Kwakuyisibhamu saqhuma sethusa uPete no-Allegra babengaphandle. Iy'thandani zalwa elihlanganyela le ndoda enkulu ewuTodd kodwa bathola ukuthi ustrong wabachitha bonke ngoba kwakufana nokuthi akwenzeki lutho phezu kokuthi babemshaya ngayo yonke into ababeyithola bemgwaza. uTodd waklinya uDan ngenkathi esethi uyambulala kwafika uLisa wamgwaza emhlane. Kodwa lo mmese wawubhaje emhlane kaTodd kwakungathi awenza umsebenzi ngoba uTodd waqhubeka noklinya uDan. uLisa wayesephethe yonke isethi yemmese yasekhishini wagwaza ngayo uTodd ebhaje semhlane kaTodd kodwa kungenzeki lutho. uTodd wayekuklinya uDan waphendukela kuLisa. Waqhamuka uDan emva kaTodd wamgwaza nge-eagle statue wamshaya ngesiduni sesibhamu ekhanda wathula. Iy'thandani uPete no-Allegra nabo babuya sebegijima kwendlu ye-cabin bethuswa ukufica umngani wabo uTodd esethule engasanyakaza egwaziwe. Iy'thandani uLisa noDan babaleka bayocasha kwi-closet. Sebephakathi uDan waxolisa kuLisa ngokuthi angayifayitheli i-relationship yabo. uDan wasenikeza uLisa okhiye besikebhe wamtshela ukuthi akawudumisa isikebhe abaleke ngaso. Ethi more especially ngoba ukhulelwe kufanele kuvikeleke ingane. uLisa wacasuka wabuza kuDan ukuthi uba ukhulelwe angikhulelwe mina bengenzela leya ndoda ingiyeka. uDan wamncoma wathi cha uyi-actor ngempela lokhu actor kwakho bekusezingeni
eliphezulu. uPete wabezwa bekhuluma kwi-closet esethi uyabadubula ngesibhamu waphuma egijima uDan wawushaya uPete. uLisa naye wasuka lapho wabaleka wayophumela ngaphandle kwendlu kanti uzoyithola ese-athekwa u-Allegra. Kwaqhamuka uDan sezoshaya u-Allegra. uPete wabona kushaya u-Allegra waphuma ngewindi sezoshaya uDan noLisa. uPete washaya uDan ngenqwaba yibhakela kwaqhamuka uLisa wamgwaza ngerake. naleyo nto ayigwaze ngayo uLisa yenzanga amehluko kuPete. kwaqhamuka noTodd ngemuva esithola ukuthi wayesaphila waqhamukela uLisa ngemuva wamgxavula. uPete wephula umphini wale garden rake weza nenduku yakhona ecijile wagwaza uDan esandleni. wadumisa umshini wokugunda utshani kwavela uphephela wabamba ikhanda likaDan wamphushela ukuthi ubuso bakhe beyoground uphephela umshini wotshani. nokuyilapho uDan azanqamukelwa iminwe yakhe emibili. noLisa kwayumshubela ngesikhathi esekugxavunwe isigore esiwuTodd sekubonakala ukuthi izithandane ziyafa. kwenzeka okungalindelekile kubonakala kuqhamuka omunye ohamba ngemoto ebomvu wafika washayisa uPete. udriver wale moto eyayifika kwakuwubaba kaDan uMichael umnikazi walo muzi. imuvi sisibuyisele osukwini lanamhlanje early ama-hour awu-6 adlule. ngesikhathi elinye ikhehle eliwumlimi lakhona la endaweni leza umsindo nokuqhuma kweyibhamu ekuseni eyintathakusa kulo muzi. lafonela uMichael umngani walo lamtshela ngomuzi wakhe ukuthi beliye emasimini eyintathakusa liyolima ngogandaganda lezwa lento. ikhehle laliphatheke kabi selethi liyahamba lavinjwa unesi lolu lapha. ikhehle luMichael lavela shalo unesi lamphuca ney'khiye zemoto unesi lathatha imoto kanesi labaleka ngayo seliphuthuma emzini walo yiKeppen. mase sibona manje sibona u-Allegra ephuthuma ukuyobheka i-boyfriend yakhe uPete oseshayiswe yikhehla ngemoto. ubaba kaDan wathatha isibhamu esasiphansi ebona uTodd exavuna uLisa wamdubula ikhanda wambulala. lathi selithi lidubula uPete kwaqhamuka u-Allegra waligwaza emhlane. ikhehla ladubula u-Allegra onyaweni. uPete wathi usondele ekhehleni ikhehla lamluma ikhala. nokho kwacasula uPete walishaya ikhehla uthe sengaphezu kwalo ikhehla selibona ukuthi licindezelekile lamemeza indodana yalo lathi Dan thatha imoto nonkosikazi wakho uLisa niphume nihambe la. uDan nonkosikazi wakho uLisa bangena emotweni kodwa ingadumi. leli gwalelo uDan alisamsiza ubaba walo. uPete wathatha ikhehle lobaba kaDan walibeka phezu kophephela womshini wokugunda lagenxa uphephela womshini wokugunda lashona badumisa imoto babaleka. kodwa ithandana ayihambanga indawo ende ngoba uPete wayidubula ngemuva leyo moto yahambe yoshayisa esihlahleni. zalimali ithandana emva kokushayiseka lapho kodwa uDan notshela uLisa ukuthi akazama ukuqinisela ey'nhlungwini ahamba esikebheni yena khona into afuna ukusala yenza. uPete simbone ehambe yakwi-girlfriend yakhe eyidutshulwe enyaweni. ngesikhathi u-Allegra ekhala kuPete ethi ucela msize. uPete wafika wamala u-Allegra lapho emtshela ukuthi bengivele ngingakuthandi bengifuna ungeqise ejele wamshiya kanjalo. wasala u-Allegra ememeza uPete emthuka ehamba uPete. u-Allegra wabuyela endlini wayongena kwi-basement ezama ukuyithoba inxeba lonyawo elidutshuliwe. kodwa uDan wabuyela phakathi lapho kwi-basement wafica u-Allegra wamkhahlela lona lonyawo elilimele. u-Allegra wayecela uxolo kuDan emtshela ukuthi wenze yonke lento ngenxa yomuntu obemenza isilimo. ethi kuDan kwawena ungaba necala lokudubula umuntu womthetho ngoba ngisebenza ejele. wacasulwa ukuzwa lokhu uDan wavele wamdubula ubuso. esikebheni uLisa siyathola ukuthi wagcine kwazile ukusidumisa. kodwa engakasuki kwaqhamuka uPete. uDan wayeza ukuhayeza kaLisa wagijima uDan wabona isikebhe sisuka sihamba noLisa noPete. waxavuna intambo eyayibophele kwesikebheni wahuduleka ngayo ngesikhathi imdonsela emanzini. uPete wayesesikebheni watshela uLisa ukuthi abahambe baye ebhenki uLisa ukhipha le mali athe unayo. kanti uPete uzoqhamukelwa uDan ngemuva ogcine kwazile ukungena ngentambo esikebheni. la madoda amabili agcine seshayana omabili kodwa uDan wayithola seklinywa uPete ngale ntambo kade ekotele ngayo esikebheni. uLisa waxavuna lesikhwama ebesilayishwe umkhonyane wakhe amatshe ekuqaleni. wasibopha ngentambo wasihlanganisa noPete ithandana zalekelelayo wamphosa emanzini. uPete wathi esecwile emanzini kanti intambo izovele iwukunyawo likaDan yathi simdonsela phansi ukuthi alandele uPete kodwa uLisa wamgxavuna. ngesikhathi uLisa esabamba uDan watshela uLisa ukuthi ngiyazazi ngihlukumeze kakhulu sengizame ngisho ukubulala ungangidedela ngifa. uLisa wathi ushade nami umkhonyane wami ngeke ngiyenze leyo nto wamdonsa wambuyisela esikebheni. bobabili babuyela ngaphakathi esikebheni balala baphumula. izithandani zabuyela kuleyo ndle eyiKeppen ezayekade ziyivakashele. besahleli lapho ngakwilake uLisa watshela uDan ukuthi usengiwafonelile amaphoyisa angafika noma inini la. wamnika iminwe yakhe ebinqanyulwe uPete ngomshini wokugunda. bobabili omunye nomunye waxolisa komunye ngokuzama ukumbulala. bazikhumbula ukuthi bobabili basebroke imali abanayo. bakhuluma ngokuthi kuningi kufanele bakwenze ukuthi baphinde babe nemali. bavumelana bobabili ukuthi kufanele balungise uthando lwabo ngoba bashadile futhi yonke into bayenze ndawonye besibekela nokuxabana. uDan wabuza kuLisa ukuthi mayicabanga bangayenza kanjani leyo nto. uLisa wathi uneplan. emva kwesikhathi afika amaphoyisa ayifonele uLisa ngesikhathi izithandani zi-actor sengathi izona ebeyihlukumezekile ezihlaselwe abantu abangaziwa. udaba lokusinda kwalezi izithandani lwaduma umhlaba wonke kumaphepha nakuma-TV yonke indawo. lokho kwabenza baduma kakhulu belandelwa iy'ntatheli yonke indawo for ama-interviews. bavela nasohlelweni olwaludumile kwi-TV bechaza isitori sabo nokuthi babesinde kanjani behlaselwe iy'gebengu. bethi kodwa basurvive banqoba ngenxa yothando lwabo. imidiya yonke
wezokusakazwa kwavunyelana ngokuthi kufanele kuzokhishwe imovie mayelana nalokhu. Nokwathi ngokuhamba kwesikhathi yagcina ikhishiwe imovie yalezo yithandani eyayibizwa nge-Dearly Be-Blooded. I-main actress yaleyo movie kwakuLisa. Njengekhono lakhe loku-actor no-director kwakuyena uDan yayidlala kanje. You ready, Ron? No. I'm a boy. Back him up. I'm a boss. Izithandani zagcina zilifezile iphupho lazo lokuba nemali. Hawe Master, siphelile njalo. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie elandela esoyi-uploada ngekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebell ye-notification ukuze ungaphuthelwa imovie elandelayo. Kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.